Bafethu, hayi uMr Mabandla, uMr Mabandla wayithola le tender yokuklina bafethu kuyinimba. Yo, ivuke ekuseni imambane iyacula, isibuko iyacula. Hey, umkayo laphayana or ngcono ngithi ikhwapha lakhe laphuthumela. Yabuka ukuthi hayibo, kwenzakalani ndo nebhizi wephophotha ekuseni uyacula kanjani. Waseqala-ke embuza indaba sebusuku ukuthi hayibo wena ebusuku phela ufike late kanjani. Athi yabona-ke ingake ngakuvusanga ngoba hlezi ula. Hlezi ungumele isicefu. Afike nase-office futhi wasayena futhi uHlathi wabiza abasebenzi bakhe lapho. Uyababiza uyabatshela ukuthi guys siphathe kanjani lana ese-ofisini lana sibe professional yonke leyo nto leyo eyambona ethi hayi yabona uVibrant ubambona ebenye into bathi uMel Gibson kuleya movie kuthiwa iBraveheart yabona yeah guys let's go get them ngathi kuyaliwa kanti kuzosetshenzwa nizoklina guys. It's a good thing utholile ithenda because wafika undodakazi naye undodakazi wafika. Bathi uxoxa nje wathi uncokola kancane intombazana washo sawa baba I'm happy for you yonke lento la siyaxolisa bandlu baba babozehlisayo babo right ke lo wazehlisa wathi ngiyaxolisa ndodakazi bengingayiboni ngempela ukuthi lento ibaleke kanje indaba ye career yakho nani yonke lento leyo hey boardroom hayibo shubile nazarasa kadlana namuntu uyifuna la impendulo ukuthi madoda kwenzakalani manje iserver Sydney ithini into hey nangu mawuthi nawe uyabuza ukuthi ngifuna ngiyisebenze phela le nto hayi nangu uSydney la uyathembisa ukuthi hayi no by end of today le service le office uzobe usebenza yonke into ibeka ilunge benje kanje kwathwathwatha ayabona ukuthi hayi yabo la hayi bafethi bishube ngempela kodwa ke they were just saved by the bell ngoba phela into enzakalayo just before uMr Mvalo lo ophethe uCapital Bank esekumsakhamana ama-partners for IT waqhamuka ulwandle wathi came and save the day waseyiphethe server fela phambi kwe-office wonke umuntu ubhizi uyacofa hayi zolunga yonke into bafethu ngizolungisa nje uzocofa wathi hayi si-right app wonke umuntu akhipha amafoni wathi yayibona yonke into ngiyakutshela mawethu lapho uyathula uyayibuka lento uthi hayi yabo la khona into eshaya amanzi ngeke uze ukwazi hayi ubaba kaLwandle wancoma-ke lapho uMr Zondo awundodana wami niyambona-ke kanjani hayi wonke umuntu akwa-right yonke into bafethu yabo nje indaba leya app cisha ngena enkingeni madoda uSydney ethi uzama ukufaka omunye umuntu enkingeni cisha ngena yena kodwa yini ukuphapha. Anyways, let's move along. So e-ofisini-ke bafethu after all of this uMr Mabandla coincident waya e-ofisini ndazoleka eyobonga bandla indaba yethenda uthi ngiyabonga ukuthi ngineza ithuba nakho konke lokho kanjani nangempela-ke baxoxa kancane ngizobele ngene naye futhi untombazana la uqhawe wangena uqhawe-ke kwase kuyima-ke bethatha-ke ney'thombe akwashawa iy'thombe sithatha iself qhafa engasho hayibo umndeni yebo madoda abasmayile komnandi nibuke njani neself niyayibona nani ukuthi hayi la umndeni uhlangene reunited again kwamnandi kanje lakelani-ke speaking of umndeni kuvele i-meeting lapha encane ekaZondo ehleli nododana wakhe undodana wakhe-ke useyaqala manje usayi phela ungakhohlwa ukuthi lento eyenzakalile abaphathi abakhulu emsebenzini abayazi imina nawe siyaziyo so kumele kube khona into la esimele siyikhuluma phela wona uhlezi uthi angifuna ngibe i-PA ngaso sonke isikhathi khona ukungilungele okufanele ongaphezulu kunalokho kuyokusiza-ke baba ukuthi unginikeze okungaphezulu mhlawumbe ngingene kwi-antivirus department yabo ubaba wathuka ukuthi hayibo umfana wakhe usebenza kanje ebilendeleni uma uzoba maningi nenza into engcolile khona omunye uzoxhopha omunye cabanga uzoxhoshwa igazi lakhe umfana wakhe ngqo iphele nje uHlathi laphaya elungisela indaba yedina kwakhe eshiya ifoni phezu kwetafula nangu uthumeka athi uyayicosha ifoni nangena isithombe sasuka lapho kumnandi nidlala i-happy family emsebenzini ngeke kumnandi ziyabuya ngalokho uthita namafoni ami uthita nefoni yami nakanjani and angiyibona inkinga iyiphi inkinga yakho ukuthi uqhawe uthathe isithombe nomndeni wakhe nawo nabazali bakhe. Guys, someone did not give uThumeka imemo ukuthi uma wengane inunu engafi uzoleka uma esakhona nje esaphila nomathi uphila emgedeni somewhere eintabeni noma uphile eAmerica noma uphile eEurope uma esaphila uma wengane usazoba i-threat yena kufanele amukele nje ukuthi uyikho apha ehlale for 20 years lekela impilo yakhe lazala izingane without any prospects of any future with this person
iphele kanjalo bafethu episode namhlanje. Oh, this show bafethu, I love it, love it, love it. Thank you so much for coming through bafethu. Igama lami ngo-Azad. Please do not forget to subscribe. We'll see you again some other time. Thank you.